أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو والرحمن الرحيم. Ngicela Allah asivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo. Amen. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi ngempela uNkulunkulu wakho noNkulunkulu wami noNkulunkulu wethu sonke al-wahid munye. Ababaningi sheikh. Munye cha. One. Munye cha. Munye. La ilaha illahu. Ubani osho lamagama la sheikh? Is Allah. Kusho yena umdali. Kusho yena qobo lwakhe. Ubani oqale ngokusho this kalima is Allah. Allah. Before ezotshela mina nawe ukuthi sithini akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle kaAllah. Kusho yena uAllah qobo lwakhe kuqala ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaAllah. That same Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Kumusa kaAllah ukuthi mina nawe sibe ama-Muslims. Allahu Akbar. Kumusa wakhe. Ngaphandle komusa wakhe, my brother, akekho umuntu ongaba yimuslim uAllah mayengamamkelanga. uAllah mayengamgayidanga. Akekho umuntu ongaba yimuslim. Akekho umuntu ongaphuma ebumnyameni aze kukhanyeni uAllah engamdonsanga. Wamkhipha wathi phuma la ebumnyameni uze kukhanyeni. Now, size nenye ke namhlanje. Athi amaKristu uJesu uNkulunkulu. Abuya shintsha amaKristu athi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Abuya futhi amaKristu athi uJesu isithunywa sikaNkulunkulu. Kusho amaKristu. Right. Athi amaNazaretha uShembe uNkulunkulu. Abuya amaNazaretha athi hayi akayena uNkulunkulu kodwa uyisikhonzi sikaNkulunkulu. Uyini? Uyisithunywa sikaNkulunkulu. Kusho amaNazaretha. Okay. Abuya amaWatchtower, ama-Jehovah's Witness. Athi uJehova uNkulunkulu. uJehova uyini? uNkulunkulu. Kusho ama-Watchtower. Abuya amaRoma athi uMaria ocwebileyo uNkulunkulu. Umama kaJesu uNkulunkulu. Okay? Babuye nabakhonza izithombe bathi amadlozi abo awonkulunkulu babo. Abuye abakhonza izithombe amaHindu bathi izithombe lezi abayithengayo lapha eFortsburg bayoyibeka lapha emakhaya sebeyiguqela bayikhonza bathi zingonkulunkulu. Namhlanje kule video le sheikh siqhaqha lelo findo lelo. Allahu Akbar. Siqhaqha ngeQuran, siqhaqha ngeBhayibheli. Allahu Akbar. Okay? uAllah uthini? Wa ilahukum ngempela uNkulunkulu wenu wahid munye. Ababaningi. Allahu Akbar. Okay? So lo wamaKristu oziqintathu asimazi uqhamukaphi. Lo wamaRoma oMaria ocwebileyo asimazi uqhamukaphi. Lo wabakhonza amadlozi batho abantu abangasekho uNkulunkulu babo asibazi bawo uNkulunkulu kanjani ngani. Babe wonkulunkulu nini? Abantu ade bephila emhlabeni bedla njengami nawe, behamba beyoyithuma njengami nawe, beyoyikhulula njengami nawe. Ukuthi baqale nini ukuba wonkulunkulu asazi. Ukuthi uShembe waqala nini waba uNkulunkulu asazi. uNkhanyana waqala nini waba uNkulunkulu asazi. uMndise waqala nini waba uNkulunkulu asazi. uRadebe waqala nini waba uNkulunkulu asazi. uJesu waba nini uNkulunkulu asazi. Manje senzani? Siyaliqhaqha lelo findo lelo. Angithi baphike abaphikayo. Sesivezile kwiQuran. Angithi seBhayibhelini manje. Okay? Incwadi kaNumeri 23, Numbers 23. Iyaliqhaqha manje lelifindo leli. Okay? Lalela. Osingakayi kuNumeri, ake siye la kuqala. kuGenesis
uGenesis 6 lalela Genesis 6 verse 6 right ithi uJehova wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni wenzani wazisola okay wadabuka enhlizweni yakhe angikuphindele futhi wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni wadabuka enhlizweni yakhe uJehova wathi abantu engibadalileyo ngiza kubachitha ebusweni bomhlaba yebo abantu nezinkomo nezilwanyana ezinwabuzelayo nezinyoni zezulu ngokuba ngiyazisola ukuthi ngibenzile uyaphinda futhi uyayisola akuyena ke thina lo esimkhonzayo yilo othi ngakwazi useyihlwile exactly akakwazi ke ukuyisola ayikade azi kahle ukuthi namhlanje wena uyobuya umgulukuthi umbulalo ongenanembeza wayekwazi useyihlwile ayekwazi kahle ukuthi wena uyobudelela abazali namhlanje bese yayisola ngento ayeyazi useyihlwile yilo thina simkhonzayo ka hayi lo okay owamaKristu uyazisola owamaKristu uNkulunkulu baningi ke there are more than 7 la eBhayibhelini kodwa besisakhuluma ngalo oyisolayo right ngitheke mina sizogeqa amagula ke manje sinqamla amagoda manje siqabula amagoda manje okay Numbers 23 verse 19 right uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga that's number 1 uNkulunkulu akawaqamba amanga akasiye umuntu wenzani oqamba amanga kusho ukuthi bonke laba bathi uJesu uNkulunkulu bakhuluma yini bakhuluma amanga ngoba uJesu waye umuntu abathi uShembe uNkulunkulu bakhulumani bakhuluma amanga ngoba uShembe waye umuntu abathi uLhanyana abathi uMndise abathi uGadebe ababiza amadlozi ngoNkulunkulu ababiza uMariya ocebileyo ababiza bonke labantu ababizwa ngoNkulunkulu lithini iBhayibheli banamanga uNkulunkulu akayena umuntu akakaze abe umuntu leseka mitlihishe ayikho into efana naye endalweni yakhe ayikho siyaqhubeka bathi uJesu uNkulunkulu abuye abe indodana iyaqhubeka ithi uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga nandodana yomuntu ukuthi azisole akayona ngisho indodana le abathi uJesu indodana yakhe bawe bathi uNkulunkulu akayena ngisho indodana yomuntu ukuba njani azisole kusho ukuthi lo Jehova lokhunywa ngaye ngalo kuthiwa wazisola akuyena uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu angeke enze into aqeda ayisola uNkulunkulu before enza into sekayayazi nokuthi lento mangiyenza izokwenza u1 no2 no3 wonjani ke lo uNkulunkulu oyisolayo ngicabanga ukuthi ke bafowethu bamaKristu bafowethu bamaNazaretha abakwaLhanyana abakwaMndise abakhonza amadlozi namhlanje igoda ligqabukile ke namhlanje wena osathi lo omkhonzayo uNkulunkulu uwe nokusangana kwakho ngiyaqolisa ukuthi ngilibeke ngaleyo ndlela uwe nokusangana kwakho uAllah uthe lapha kwiQur'ani la yaqilun anangqondo anisebenzisa umqondo yingakho nikwazi ukuthi uNkulunkulu uwumuntu namhlanje ngikuprovele from the Quran from the Bible ukuthi uNkulunkulu akayena umuntu akakaze waba umuntu angeke futhi abe umuntu umdali kuphela al-Khaliq uye umdali that's all kuphelele lapho akekho futhi omunye yoba umdali ngaphandle kwakhe la yamut akafi umdali akafi al-Hayyul Qayyum umqalisi nomphelelisi oqala ogcina uyoqalisa izinto uyoyophelelisa izinto yilona ke thina simkhonzayo
abantu kumele ba-understand thina asikhonza uGod. uGod yenye into esingayazi leyo, yaziwa yibo. Thina sikhonza abani? uAllah, umvelinqangi, okuyena yedwa onelungelo lokukhonzwa. Uyena kuphela esimkhonzayo. Nawe-ke mfowethu, nawe-ke dadewethu obuke le video le, isikhathi sisekhona, umdala usakunikile isikhathi. Njengoba uvukile wakhona ukubona le video le, phenduka kusakhanya, usenesikhathi, ithuba lisekhona ngoba akukho ukuphenduka ethuneni. Ngiyakuphindela, thatha lento engenabungozi, uthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, uthi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ufakaze ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah, umdali weinto zonke, umdala weinsuku, ongozeli, ongalali, ongumqalisi, ongumphelelisi, okuyena oletha ukuphila emhlabeni, okuyena oletha nokufa futhi. Yiloyo ke thina esimkhonzayo. Mangabe wena unabanye uNkulunkulu, hard luck. Kodwa usenalo ithuba. Njengoba ubuka le video le, lo nkulunkulu omkhonzayo bamnikiwe she. Bamnikiwe amaRoma namaJuda. Ene mawubheka iAfrika neEgypt, la incwadi zifikele khona. Mose Egypt uyaya ngeenyawo eAfrika. Kodwa abantu bakithi bathatha incwadi ebuye eItaly eRome. Ikuphi iItaly usuke eAfrika? Kude le, dingeka indiza ukuthi uyofika khona. Kusuka umuntu le eItaly uzokhohlisa abantu la eAfrika. Abantu bakithi bayamvumela. Ingakho Allah ethi abanangqondo, abasebenzisa imiqondo ifile. Vele iBhayibheli liyisikhali elalizobulala ingqondo zabo vele. Liyukusebenzile umsebenzi walo. USathane uwinile. Bonke abakhonza uShembe bakhonza uSathane egameni likaShembe. Bonke abakhonza uLhanyane bakhonza uSathane egameni likaLhanyane. Abakhonza uMndise bakhonza uSathane egameni likaMndise. Abakhonza amadlozi bakhonza uSathane egameni lamadlozi. Abakhonza uRhadebe bakhonza uSathane egameni lelokuzana lakaRhadebe. Abakhonza ithombe bakhonza uSathane egameni leyithombe sheikh. Kunjalo. Akekho noyedwa okhonza umdali kulabantu engibabalile. AmaKristu, amaNazaretha, abakhonza ithombe, abakhonza amadlozi, izangoma, inyanga, akekho noye. Futhi inyanga zifihla. Inyanga zisho kahle zona zikhonza uSathane, zisebenzisa imoya yobumnyama. Azifihli inyanga. That's why inyanga ngikhuluma ngazo kakhulu. Ngoba zilibeka straight iqiniso. Laba abanye bazenza ongcwele bebe bedukisa abantu egameni likaJesu, egameni likaLhanyane, egameni likaMndise, egameni likaShembe. Sibavula ingqondo kabantu sithi vukani emaqandeni, vukani manilele, nibone iqiniso njengoba ninjalo. Nicele umdali anikhiphe ebumnyameni, anilethe kuphi? Ekukhanyeni. Nihambe ekukhanyeni, umdali ahlale ejabulile ngabo ngaso sonke isikhathi. Sengathi umdala angahlala ejabulile ngathi sheikh, ajabule nabantu mangabe bephenduka bebona le video le, bese iyangena enhlizweni zabo, ihlale bese iyakhela, bese kuba ukukhanya empilweni zabo, balibone iqiniso. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.